igama nguPastor Wink. Lokhu kuyachaza amaphupho. Inamba yami esesiwe phela umuntu oyimemba i-channel. Uma ungeyona imemba ungayisebenzisa inamba, angifuni ukuthi ukukhuluma nawe. Yabo? Inamba ngizosenza ngo-9 ku-5 kuphela. From Monday to Friday kuphela. WhatsApp. Nozi Mdutshula 19 Mdutshula 54 Solo phasa kupheke phuma engane yami cela ukuza kusho ukuthini. Ukhuluma ngamazinyo. Ubhubha ingane iphunyelwa amazinyo. Nange singakusho when your child is losing his or her cheeks. Uma ingane ilahlekelwa amazinyo. 1. Ngokujwayele uma ngenzeka uphuphe ingane, uphawu lokuma iphunyelwa amazinyo. Lokho kusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ingane izolahlekelwa noma kuzoshonelwa umuntu oseduze nayo. 2. Kuyenzeka futhi uma uphupha ingane uphawu lokuma iphunyelwa amazinyo. Lokho kusho ukuthi kungenzeka kumayelana nawe ozophunyuka nje utho olubalulekile. 3. Ngokwesintu-ke uma uphupha ingane uphawu lokuma iphunyelwa amazinyo, lokho kusho ukuthi kungenzeka le ngane inenkinga yesibongo okanye-ke isembangweni wedalo noma-ke inemimoya engalungisiwe efanele ilungiselwe yona leyo mimoya. Siyabonga lesibheka la uma ingane iphuma amazinyo. Uma ingane iphunyelwa amazinyo. Sizogcina kulolu lwazi lona sinalo. Kukhona okungashoyo leli phupho futhi okungaphezulu kwalokhu esikushilo thina. Siyabonga.